Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Asibingelela kakhulu obingelela uDokotela uMhlongo ubaba kazinto zenzeka bayamazi ke usemgababa la ikhona mawufuna nje olwandle ufika nje ngasolwandle ugudla ulwandle nasi stage emgababa mawufika nje ushaya umoya wolwandle kwayishola umapholoba ethi nje ubona sinjena nje sikhazimula umoya wolwandle uqonda ukuthi ke makukhona umuntu odinga ukugezwa umuntu odinga ukuyokhishwa amabhati asikhokhi kusamba mahala nje kuphela sikhokhela impande ngoba siyagaya siyaqula senze yonke into kodwa nje masiyolwandle samba ngeenyawo sisiza abantu kunamanje wapholoba bangibamba ngibhizi ngimatasa ukhona abantu ade ngiba inhlolwandle amanje futhi mangiqeda la ngizophinde ngiphindisa abanye namhlanje sifuna ukukhuluma ngayo yona lento ukuthi njalo masiza kunina babukeli base Aviva TV aswazela mahala asizele ukuzodlala asizona izingane ezithanda ukuhlala ku TV masiza ku TV sisuke sokhuluma into ebalekile nemqoka sinabantu abahlukahlukeneke abaphethwe izigulo ezahlukahlukene emakhaya kodwa into esikudila nayo kulesi sikhathi siyakubona ukugula ukuphathwa ikhanda siyakulekelela nawo siyakubona ukuphathwa abantu abadala ukuthwasa siyathwasisa futhi siyakubona ukuphathwa ilumbu ukuthi maye kwenkokwazi wakho imizwa yakhe ingahlangani ube off mase ungekho kuyena ube on siyakubona lokho siyakwazi lapha ekhaya ukuthi umshado wakho uyabhidlika ngendlela ezahlukahlukene ubaba uselala ekamereni lengane nawe ulala kwenye indawo omunye ulala ehotela omunye ulala kwenye indawo sesifikileke nesixazululo sokuthi ngeke kufe kunjalo angithi senashada nahlanganiswa mhlawumbe nobaba wengane uyakulahla uyakushaya ukwenza zonke izinto mhlawumbe nomakoti uyakushiya wenza yonke into sekuyisikhathi sokuthi lezi impendulo zakho hleze ukhala ngazo ukuthi zayaphi inyanga zeqiniso zayaphi inyanga ezazi umuthi sesifikileke bothina mongakazi usibone thina mongakazi ulashwe ithina kufanele ukuthi awukalashwe ezweni ngiyakubona wena so udelile uthi inyanga idlala ngezigubhu azikwakwazi igubhu skema abantu zidlala ngabantu sesifikileke thina nesixazululo mongakazi ulashwe ithina mongakazi unikwe ithina isigubhu mongakwazi unikwe ithina isigubhu asewashe ungakazi unikwe ithina isigubhu sefoni ungakazi unikwe ithina isigubhu selotuzana seseringi awukenzi lutho ungakazi uthathe ithina sambe siyokufaka olwandle sikhipha amabhadi sikhipha isikhokhalala sikhipha izichicho sikhishwe zonke lezi zinto ukhondolo sikhipha amanzi amnyama usuku ungakalashwa kahle njoba uhlezi uthi awukho umuthi uqamba manga uziqambele wena ukhona umuthi uyasebenza uyaphila kodwa sinezinto la ekhaya ezilekelela abantu ezimpilweni ezahlukahlukene ngoba noma zikhona izifo emqabeni kodwa isifo esiyinkinga manje isifo sepoverty ukuhlupheka ayikho into ebuhlungu njengenhlupheko ngenxa yokuthi awunqena ukuthathela uzuthathele ngisho unkosikazi wakho uzuthathele ngisho umakoti wakho bamba nasemndenini ufakazi umuntu ongenayo imali noma ngaphawula akalalele kodwa makakhuluma umuntu onemali ngisho ekhuluma into enephutha bayamlalela abantu sekufike leso sikhathi ke ukuthi nawe ufane nalabo bhuti ohlezi ubahlonipha uthi ibone emndenini ubathembile nawe sinazi izinto zokulekelela ukuthi ukwazi phela ukuthi ukhulume kuzwakala ukwazi ukubhodla kuzwakala ngoba umuntu onemali ngisho ukukhwehlela kwakhe kuyahlukana umuntu okhohlela ukuhlupheka uyambona ukuthi ukhwehlela inhlupheko kodwa umuntu okhwehlela ukuba nemali akathi mayikhwehlela umuntu onemali kube khona isidina kodwa wena mowathi uyakhwehlela kuthiwa hambe uyothola umjovo hambe uyophalaza kodwa umuntu onemali ngeke uzwe kushiwo njalo ukhwehlela kubonge nombane endlini kuthuleke sekuyisikhathi ke manje sokuthi nawe awufane nalabo abantu laba awufane nalabo obhuti abangayihluphekela imali awufane nalabantu ohlezi ucela kubona kube kucelwe nje nawe kubi kanye odade wena abakulaleli umkakhe akakulaleli izingane zakhe azikulaleli izingane zakhe azikulaleli yini nje imali ungabi nemali mawunemali ufana nokuthi uyisikhulu kodwa mongenayo imali kufana nokuthi ufile uphila mina nginabantu engibaziyo abakhuluma into ezibalekile ngendlela emangalisayo abakhuluma into ezimqoka ngendlela emangalisayo kodwa ngenxa ukuthi abanayo imali abalale lo muntu babizwa ngemphupho yendawo sekuyisikhathi ke senawe sokuthi ujike leso simo ungafi kusenjalo enza sho ukuthi uyafa nawe so negama elihle nelimnandi kodwa umehluko lesokulekelela ngayo ukuthi lezi zinto esikwenzisa ngazo ayikho into ubungozi ngenxa ukuthi sisebenza ngedlozi lakini umuntu ongase ayida umkhulu wakho ugogo wakho umalume wakho simvuse thina ngemithi yethu hayi ukuthi uyahamba ethuneni hayi ukuthi thina siye ethuneni into eyenzekayo sibiza umoya wakhe uzokungamela wena uma uyinkosi noma uyinduna noma umongameli noma uyijaji noma uthisha noma unesi noma udokotela noma uprincipal
bamba sekuyisikhathi sokuthi manje ulaleleke nawe uma ukhuluma emphakathini. Ungale kuyilola wena uzoze uboshwe. Ungale ukuxhumana nabantu wena uzoze uboshwe. Woza la kuthina mase sikunika amandla amasha azokhulumela akumele eindaweni zonke. Sekuyisikhathi sokuthi lenhlupheko ozobe inayo. Kodwa kakhulu esifuna ukunyenyezela kona yiloko ukuthi mhla ka-30 kuSeptember kuzobe khona ispecial sefoni neringi newash. Into yenzayo wena uthatha le number ethi 083 406 8658 083 406 8658. Into yenza wena uthatha leyo number leyo masubuya kuthina ubhuke ngemali engange 1000 rand. Masubhukile le mali enye u14000 uzofika nawe iphethe ngomhla ka-30 September. Makuukuthi awazi wena ngesitshele sonke buyele emuva emaVede namhlongo uzwe ukuthi sikhuluma ngani. Wena osemotweni, wena osebhanoyini, wena osetruckini, wena osetaxini, wena osebhasini. Sawukhathela ukudrive imoto zabantu usebenzela abantu. Sekuyisikhathi sokuthi nawe kusetshenzele wena. Ngikhuluma ngalo muntu odrive Uber osedrivela abantu beshintsha imoto kodwa yena uxakekile. Ngikhuluma ngalo muntu oyisebenzisa abanye abantu. Ngikhuluma ngalo muntu oyisecurity ohlele egateini. Sekuyisikhathi ukuthi nawe ushintshe impilo yakho kuke kusetshenzele wena ukuholela abantu. Abantu sezenzekile imanga bayasibonga abanye ngendlela ezimangalisayo. Uyabona nje lapha phambi kwami kukhona iphonti, kukhona izingubo nazi imcamelo iphonti izingubo ngomgqibelo lokade ngibongwa ngento engiyenzile kubantu. Ngiqonda ukuthi ke akuze sidinga into enkulu kakhulu. Sibonga ngayo yonke into wena ofuna ukuthi ukubonga ngayo. Kusuka othandweni uyabona indishi le igcwele lonke uhlobo lokudla amaglasi, amaplate, izitsha bazobonga ukuthi Dr. Mhlongo lokho kancane thina sinako sicela ukumesana sikubonge ngayo. Ukuphuza nje ngenkomishi yami itiye, ukuphuza ngeglasi yami drink iyona into ebalekile. Thina sibuke nje ngento encane le, sibuka nje ngento esuka othandweni. Ngoba into esuka othandweni iyona into ebalekile. Ungenza okunye kodwa manje ngeke uthando lokwenza lonto ngeke kwenzeke. Kodwa lo muntu uthe mina kule mali yami engekho ngicela ukuthatha na ngizobonga ngayo ngoba ngiyazibona izithelo ezivela kaMhlongo. Nazi izingubo, nawo amaduvet, nazi iphonti, nazi izitsha, nazi yonke into edliwayo. Bothe nje Dr. Mhlongo mawuphuze nje inkomishi itiye ngenkomishi yami kuyoba khulu enhlizweni yami. Ngifuna ukusho njalo ngomhla 30 abantu abagijime babhuke 083 406 8658 083 406 8658. Sesiyela ngakhona egcwaleni mawukuthi wena usazobuza kudadweni ubuze kumalume wakho ubuze kubani so usele into enje ungazikhulumi namuntu. Akube imfihlo yakho bangathi masubuya uqubuka bakuthuke bathi ngempela waya ka Dr. Mhlongo. Akube imfihlo yami yabani, akube imfihlo yakho nami ukuthi wena uthatheni kaMhlongo babone ngezithelo zenzeka. Siyabonga kakhulu lokho sifuna ukusho nje kodwa zonke izinto zathola amabhodlela ozinto ziyenzeka igroup ezahlukahlukene aziyona ingozi akuzona inyoka akubona otikoloshe akuyona imkhovu akubona uMantindana. Umuntu nje ongasekho oyidlula lakho simabhathisa lona ungene la kuthiwa ngena khona uphume la kuthiwa kuphunywa khona. Siyabonga kakhulu izilongo sifuna ukusho namhlanje. Abulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yalokhonzo ngimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yalokhonzo yeshiteni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokhonzo Webabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondela emkhumbini kanowa khonozo khonolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala